Sanibonani, mqeqeshiwezinsizwa lo. Bathi ubhunzu kanje ke phuzu matshitshi komani. So mfowethu ake sithi ke ubuye kwi first date nentombazane. Kumhlangano wenu nje uqala nentombazane. So ke ubona ngani ukuthi lo mhlangano wakho noma le first date yakho nentombazane ibe successful? Yini ekhombisayo ukuthi cha njengoba nje besiyohlangana ukuqala nalomuntu officially konke kuhambe kahle. Okay, so namhlanje ngifuna ukufundisa nje leyo ndlela ukuze uzoyisebenzisa ubone ukuthi hayi kuhamba kahle noma kucaca, yabo. So ngaphambi kokuba ke ngifundise lento, into ekufanele uyazi, abona mangabe uyohlangana nentombazana okuqala, ziwu-3 kuphela izinto ekufanele uqinisekise ukuthi at least eyodwa yazo iyenzeka, yabo. Eyokuqala, yabona mangabe uye kwi first date nentombazane, let's say mhlambe nikhiphene naya kuleyo restaurant, qinisekisa ukuthi uyazama ukwenza ithuba lokuthi ulale naye, ngiyabo. So okokuqala lokho phela uzokwazi ukuthi nizogcina nje ngokuhlala endaweni la kugcwele khona amehla abantu. Kufanele uqinisekise ukuthi niyayithola indawo la khona nizoba nobabili, kube private, uthola ukuthi nje mhlambe iroom la nizokwazi ukuthi nihlale khona nobabili, nenzeni kwenzayo ke, ngiyabo. Nakhona phela akukho guaranteed ukuthi hayi uzokuvulela, but make sure ukuthi uyayithola indawo la khona nje nizorelaxela nibe babili. Okay, ake sithi hayi akwenzeki, kuyenzeka njengoba kutshela lento nje kuyenzeka, ngikubonile ngwamamehlo, into oyaziyo mhlambe nawe noma okuzwe ngayo ukuthi uyenzeka. Kodwa ke ake sithi akwenzeki ke kuwena kulo mhlangano wokuqala. Mangabe ngenzeki lokho noma lelo bhokisi lingathi cake, elinye ibhokisi kufanele uzame ukuthi liyathikeka, ile lesibili lokuthi kufanele uyiqabule intombazana. Zama ukuthi uyamqabula kuleyo first date yakho, ngiyabo. Wena owaziyo ozobona indawo la khona ku right khona ukuthi hayi ngiyambamba ngokiss, yabo. So mangabe ubona ukuthi nakhona ku-tense ngendlela eyisimanga, ayi waphela amantombazana awafani, ku-tense akuvumi, uyabona ukuthi hayi mangathi uthi hayi ngabe uyisusile, yabo. Okay, kulungile. Ibhokisi lokugcina ke ekufanele uqinisekise ukuthi liyenzeka noma liyathikeka ukuthi abo mangabe senihlangana, make sure ukuthi uthatha ihagi nihlangana, and uqinisekise nawe ukuthi mangabe senihlukana uyayithatha futhi ihagi yokuvalelisa. Ungayithatha kancaneke leyo nto but inomthelela onzima kakhulu, yabo. The moment nibambana ngomzimba, nifilana ngomzimba, leyo nto isho lukhulu, yabo. So angisho ke mina ihagi le yamakholwa enithi manihagene kusala ispace esingako ngakazi usibone la engathi mhlambe niyanukelana noma yini, yabo, noma niphoqe ukuthi hakanana, yabo. Cha, mbambe nje kahle and make sure mangabe umhaga nakhona izandla zakho ziba ngaphansi, ezakhe ziba ngaphezulu. Ukubona mabuhaga intombazana, amanye kahle ayahlakanipha, ivele kubiyona ikubamba kuqala ngaphansi, ezakhe zibe ngaphezulu. Yenzelani ukuthi ungayithinti izinqa noma nje ucinise wenza okunye, yabo. So umuntu mangabe uzomqabula ke kube kuhle nje uqale ngaye hagi, then uzameke ukuthi uyamqabula, yabo. Lokho kukusenda isignal ukuthi hayi nkosazana angizile ngokuba umngani wakho, abangani nginabo, ngiyabo. Phela nayo intombazane the moment uyakuyona uyishela uthatha inamba yayo isuke ibona kahle ukuthi uyangifuna lo, but nakhona safanele ukwenza njani, uqinisekise ukuthi kunjalo, ngoba kusangenzeka mhlambe uyistabane noma uyile nhlobo ezwana namantombazane nje, ngiyabo. So kufanele uqinisekise kulo. Ngithi angikuthipiseke lapha nakho mangabe ke senihlukana ke nayo intombazane kuleyo day first date yakho, mangabe sihamba qinisekisa ukuthi uyinikeza responsibility. Kanjani? Ngokuthi uyitshele ukuthi hayi mhlamba ke siseniyavalelisana, bese uyasho ukuthi hayi ngicela ungaziseke mangabe usufikile kini, yabo. Naye izovuma vele. Wenze nje ukwenzelani lokho, lo muntu umnikeza irresponsibility khonza ubona ukuthi izinto ezincane uyakwazi yini ukuthi alalele entweni ezincane, yabo. Nakhona mangabe buyela kuwena uyinto enhle leyo, yabo. Mangabe engabuyeli kuwena
Akusho ukuthi hayi mhlambe yambona online ku WhatsApp usuzoqala manje umfonela alibambe hawu ngithe ungitshela nje uma usufikile yini yini awukafiki yini noma yabo usiyamthethisa cha ngabe yambona ukuthi hayi online and akakutshela ukuthi usefikile kuba ayithulele luphele usuku luphele futhi lolo lizayo uzithulele umghost nje kanjalo. Then ubona ukuthi hayi akabuyeli kuwena then kulo leya sokuke lapha ngakusasa usungamfonela just ukuchecka nje ukuthi uhambe kahle yini ngiyabo nakhona ungasho ukuthi hayi ngathi ongitshela phela masifikile kini wangangitshela yabo mhlawumbe uthula ngamabomu ngiyabo ilinde wena ukuthi hayi ngifuna ngifonele yena nakhona amantombazane ahlakaniphile so nayo kufanele wahlakaniphela amantombazane yabo phela ukhumbule ayikho into ekuphoqayo okwamanje ukuthi hayi kufanele uyifonele mangabe ungayifonelanga mhlawumbe ake sithi usuyayifonela nje mhlawumbe udlulisa usuku lonke ungazange uyifonele isiyakubuza ukuthi hayi ubungamfoneli ngani ubuthuleleni sonke lesikhathi cha awukakabi iboyfriend yayo ningakathandani so yona mangabe ifuna lokho kufanele iqhome kuqala yabo. Okay, so ukuze uboneke ukuthi leyo first date yakhe ihambe kahle yini. Okay, so mangabe senihlukana-ke naye ithekini ake sithi nje isikutshelile wayitshela ukuthi ke ungazisa masofike kini mhlambe yakwazisa. Okay, yilo lolu same day phela lolo yonke leyo nto iyenzeka nihlanganile sinahlukana wayitshela hayi ungazisa masofike kini ake sithi yakwazisa noma ake sithi nje ikwazisile. Okay, nakhuluma ke laphela usuku into ekufanele uyenze ghost for 2 days, 2 full days. Angilibali lolu suku lolu lomhlangano futhi soqala ukubala nini kusasa naphambi kwakusasa uyamghosta umkhulumisa wenza lutho uyozumzama nini ngalo leya suku lwesithathu yabo kanjani lento izokusiza kanjani kulo 2 days. That's why you see ukuthi lo muntu kade ninaye kukhona yini okumbambile. The time usumnika le space lesi sokuthi njoba umghosta for 2 days ikhona ni attempt azoyenza just ukuthi nje mhlamba yakubingelele ku WhatsApp noma akufonele. Ukhumbule mangabe umghosta for 2 days ku WhatsApp awutholakala hayi ukuthi awutholakala nje mhlambe uyakubona ukuthi hayi wena kade online manje wamziba wangamphendula mangabe kusendela imessage. WhatsApp fanele ukwazi ukusebenzisa kahle yabona ku WhatsApp fanele ukwazi oqala ku WhatsApp akufanele ufihle ulasini wakho yabo unless unesizathu ke obonayo ukuthi akufanele ngufihle but akufanele ufihle fanele ubone nje ulasini wakho ukuthi awugcine nini. Angikhulumi ngalabo WhatsApp laba OGB lo WhatsApp lo ngaphela nanoma nini lahleke yonke information yakho leyo ngikhuluma ngongqo. So loyo kufanele ukwazi ukusenda yabo WhatsApp kufanele ufunde ukuthi imessage yakwazi ukuyisenda noma uphendule omunye umuntu ngaphandle ukuthi wenze njani ushintshe ulasini wakho. So wenza kanjani lokho ake sithi mhlambe nje mhlambe kade ugcina izolo mhlambe ungena ku WhatsApp yabo then nayi message ephuthumayo ake silambe le ntombazane iyakubingelela but awufuna ukuyiphendula ngithi uyayighosta for 2 days yabo then ake sithi mhlambe nangu omunye umuntu ofuna ukumphendula yabo but awufuna ukuthi le ntombazane ibone ukuthi awusuke wangena ku WhatsApp. Into ekufanele yenze uyalivala idatha then ungene kulowo muntu loyo ofuna ukukhuluma naye umphendule bese uyayisenda imessage angithi ayizohamba idatha ulivalile bese uyaphuma you clear history and then bese ke uyalivula idatha izozihambela imessage yabo. So into ekufanele uqapheleke yabo kulo 2 days njengoba umghosta mawukuthi kuyenzeka uyakubingelela yabo then now uzobusukala mhlambe isikhathi esincane bese uyabuyela again because wena njengoba umghosta for 2 days kulo 2 days ufuna ukubona ukuthi uyakukhumbula kukhona yini mhlambe akwenzayo if yakufonela noma ukusendela imessage. Makuthi uyakwenza lokho kulo 2 days okusho ukuthi izinto zakho zihamba kahle ku date yakho uhambe kahle uyakukhumbula. So asekho kwisidingo nawe sokuthi usuzolinda lo 2 days uphele full even asakusendelile imessage yakubingelela noma ekufonele kubuza impilo yabo. Thina sifuna ukubona kulo 2 days ireaction yakho ukuthi uzokwenza njani
yabo. So uma ukuthi ke mhlambe kuyenzeka uyathula even for 2 days, hayi akusho nakhona ukuthi kuhambe kabi, because amanye amathekeni anjalo ahlakaniphile ayawazi zonke lama tricks lawo ukuthi hayi lo ngiyayibona lento azama ukuyenza, yabo. So wena into ezofanele uyenze uma uthi uyaphela 2 days zokuzumthinta ngalo lasuku lwesithathu uzoxhumana naye, njoba ngisho ukuthi ayikho into ekuphoqayo ukuthi kufanele umfonele njalo umthinte as if usuyi boyfriend yakhe. Yena mayifuna lokho noma ebuza ubuthuleleni, ungangifonele nje izolo zela phela usuku, fanele aqome ukuze nawe uzokwazi ukuthi hayi sengi exclusive nalomuntu, yabo sekufanele ama actions ami engiwenzayo ngimbikele phela ngoba uthandweni kunjalo. Awuvela wenza into nje, awuvela usukela eCape Town egoli ngaphandle ukuthi umazise, yabo, unless mhlawumbe uzenzela nawe izinto ongafisi ukuthi azazi. So kukanjalo ubona kanjalo nakhona uma ukuthi uthulileke mfowethu, njoba ngisho akusho ukuthi kuhambe kabi, mhlawumbe uyayazi lento ozama ukuyenza, but nje uma ukuthi uyakusendela imessage within lo 2 days ozama ukumziba ngawo, then into enhle leyo ngoba kusho ukuthi lo muntu uyakucabanga, umuntu wakavela akusenda imessage kuwena, yabo. Into engibalekelayo la ukuthi lo muntu umxine kade unaye kwi-date izolo, namhlanje futhi wena futhi usuyamfonela usuyamthinta, leyo nto awumnikeza ispace sokuthi njalo akacabanga ukuthi lo mfana lona ngimenze njani, ngimqome noma, yabo, nje mhlambe uthanda kulona njengamanje lo ntekenteke and mhlambe akasamfuni lo muntu anayo, yabo. Intombazane ngeke iye nawe kwi-date ekubeni ingazimisela enhlobo ngawe, so kunethuba even ungathola ukuthi sakwi-relationship, yabo. So lokho kufanele ukwazi umuntu uyakunikeza ithuba nize nihambe nje nikhiphane azi kahle ukuthi hayi ngeke uzuphumelele nayo phela. Izinto zifike ishintshe kuphi mangabe senilapha ya ku-dating, avela abone ukuthi hayi lo ngeke akasiyona lento engiyifuna, nawe ubone khona ukuthi hayi lo hayi ngeke lo uyagcina ukubona namhlanje, yabo. So kukanjalo mfowethu, yabo. So bengithi nje angikufundise lento, kubalekile ukuthi umuntu wesifazane umnikeze ispace, akwazi ukuthi acabange ngawe, akwazi nje ukuthi naye abuyele kuwena, yabo. Hayi lento le mindset ukuthi hayi umfana nje wenza yonke into, fanele afone, kufanele WhatsApp lahlala agoqe izandla. No, mangabwenza kanjalo uyamncisha naye ithuba elibalekile lokuthi kwakheke le attraction kuyena, yabo. So mangabe uhlakaniphileke uzoyizwa lento engishoyo ngoba iyasiza kakhulu. Mhla uya kwi-date nentombazane okokuqala, qinisekiso ukuthi wenza njengoba ngisho, umnikeze nje ispace sokubona ukuthi uzobuyela ni kuwena, yabo. Mangabe ebuyela mfowethu oshaya isifuba ngoba sho naye uzimisela. Into ekufanele uyazi amantombazane alambile, nqwaba amantombazane alambile la ngaphandle, kodwa ngeke aze akuveze lokho, yabo. So naye ke mawukuthi mhlawumbe uyabona ukuthi lo muntu kade sinayo ku-date nalo liphela usuku akangithinti, naye yaqala ibe worried, yini mhlambe khona angayithandanga mina noma ngimphathe kabi, noma akangithanda, yabo. Leyo mbuzo leyo iyona ezodala ukuthi reach out kuwena, azama ukubona ukuthi hayibo uyaphila yini. But nje kuleyo moment usamzibile, qinisekisa ukuthi WhatsApp awubi online, yabo. Nje ungabe online phela WhatsApp, kodwa manje uthi uyakubona ukuthi nangu online kodwa uyithulela. Cha, ulasini lakho akubona ukuthi hayi yesterday, yabo. Noma ukhombe nje idata nyana eqhelile la ugcine khona nje ngaleso sikhathi, awukhombe leyo date noma sekuyingakusasa ukuze bona ukuthi awuzange ungene, but uyakwazi ukuphendula umuntu, njoba ngisho futhi umuntu aphendule ya WhatsApp, uyakwazi ukukhuluma nabantu kodwa ungazange ushintshe ulasini wakho, ngaphandle kokubuka ama-status. Angazi nawe ukuthi ungabe ujabulela ama-status, lento nje ihlezi khona yindawo. So ngiyathemba uyangizwa mfethu kulento engizama ukukuvezela yona. Uma ungayizwa ngelinye ilanga uyokubona ukubaleka kokwazi ukunikeza umuntu wesifazane ithuba lokuthi njalo akacabanga iprocess kahle lento ezama ukwenzeka, ukuze kube ukuthi uyazimisela ngawe noma kuba enye indlela. So makabe unesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa, ungambhalela kwi-email ethi umqeqeshiwezinsizwa@gmail.com. uma nje mina nawe ufisa sibonisane ngodaba lakho, ukhumbuleke mfethu umqeqeshi wensizwa ikhale njabulo, sho mfowethu.